Amen bazalwana. Ya le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu wa Nazareta. Amen. Re leboa ditumediso tse se di entse ka pele. Re leboa Modimo bazalwana o mogolo ka tseleng makatsang. Before ke ya ho ba Korinte bazalwana re leboa ho ba le moruti. A ke itse hore wa e bona taba e ka wa e hlokomela. Bazalwana kampo tsakani uzomloba umfundisi wakho ahambile bamthathile noma amthumile uNkulunkulu athi hamba balambile laba bantu. Kethi uzomloba bazalwana uNkulunkulu wakho umfundisi wakho la etsakani kuba sengathi haya mu-owna lo muntu kanti hayi khona amhambisayo, khona amlidayo, khona amholayo. Bazalwana sisenze ilist ukuze simthole la etsakani. Sifisa kodwa uthola ukuthi akulula, kufanele sibe kulist ukuze afike la etsakani. Manje siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje abe kanye nathi. Akusukuthi bazalwana hayi uba ufanele cha ungaliphutha lelo ngoba akusiyena wethu bazalwana. Banini abamfunayo, banini abadinga usizo njengami nawe. Manje siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwana ekuseni ukuze abe phakathi kwethu aphephile. Sibonga umsebenzi futhi uNkulunkulu awuqhubayo. Usho ukuthi ungathi kungaphelele la, uqhubeke ngoba vele abantu balambile bazalwana, abantu balahlekile, kuningi ngendlela emangalisayo awukwazi ukuyichaza. Ngala ubaba uMkhele ngingakasazi bazalwana ngibengele lo baba kanye nabafundisi omama. Sibonga kakhulu ne-Sunday school ne-worshiping team. Siyabonga uNkulunkulu bazalwana ma sifusile sibona usuku la namhlanje. Ukhulu kakhulu lokho. Ngoba ngike ngasho bazalwana ngasemuva ngithi angeke ungitshele noma mina nawe sisho sithi siyazi ukuthi lokho okuphuma kithi yini, kuyaphila yini, iyaphimisela lento noma ungayibamba uthi hayi ungasuki kimi. Imfihlo kaNkulunkulu kusuka kuphume yini bazalwana kimi nawe size sifuke sibone senza imisebenzi ejwayelekile. Yini lento bazalwana ayichazeki. uNkulunkulu umkhulu ngendlela emangalisayo. Manje siyambonga uma sifukile bazalwana. Ngiyabonga ukuthola leli thuba. Ngaphambi kokuba sifunde cela ukuthandaza bazalwana. Morana le Modimo wa rona re a o leboha. O Modimo o phela Jehova, o Modimo o matla ohle. O re ratile morena le Modimo wa ka pele rona re ka o rata. Ne re phaila Jehova, re iketsetsa tsela le tsela, re shile re tsamaya. Empa wa re hauhela Jehova, wa bona hore bofelo ba rona ke tahleho. Wa re busetsa tseleng ya nnete.
le jwale morena le modimo wa ka re etelle pele hore la ya ka lona lentswe la hao hore re tsamaye jwang go rapele jwang morena le modimo wa ka tsohle re di nela matsong a hao ke e phuto ya hao morena le modimo wa ka o itheketseng yona ka madi a hao re tsamaise Jehova ke a o kopa Satana hana sabelo hana tukelo hana matla ona le mano le maqheka empa matla ke a hao Jehova hobane mollo qutula mollo fisa mesebetsi ya Satan le matemona le yona memoya morena go lwantsha le re tlosa ho wena ka lebitso le phela lebitso la morena Jesu wa Nazareta amen. Ngicela siye kuba Korinte baba seKorinte ngokuqala amen. Kwaba seKorinte bokuqala chapter 14 verse 26. Isihloko sithi indlela yokukhonza kwebandla verse 26. Kunjani pho bazalwane uma nibuthana yilowo nalowo uba nehubo noma isifundiso noma ukwambula noma izilimi noma ukuhumusha konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla verse 27. Uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu badedelane omunye ahumushe verse 28. Kepha uma kungekho ohumushayo kathule ebandleni azikhulumele yena yedwa nakuNkulunkulu verse 29. Abaprofeti ke kukhulume ababili noma babe bathathu abanye bakuhlole verse 30. Kepha uma kwambulwa utho komunye ohlezi khona kathule owokuqala verse 31. Ngokuba ningaprofetha nonke abanye ngabanye ukuze bafunde bonke balulekwe bonke verse 32. Imimoya yabaprofeti ithobela abaprofeti verse 33. Ngokuba uNkulunkulu kasiye okwesiyaluyalo kepha ngokuthula njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele verse 37. Uma umuntu ethi ungumprofeti noma ethi ungumoya makaqonde ukuthi lokhu engililobela khona kungumyalo wenkosi amen. Ngicela bazalwana ngicela umfundele lapho khona la ku 14 verse 5 kuya ku verse 5 and 6 amen. Verse 5. Nokho bengingathanda ukuba nikhulume ngezilimi nonke kepha kakhulu ukuba niprofete mkhulu kodwa oprofetayo kunokhuluma ngezilimi uma engahumushi ukuze ibandla lakheke verse 6. Manje ke bazalwane uma ngiza kini ngikhuluma ngezilimi ngiyakunisiza ngani uma ngingakhulumi kini noma ngokwambula noma ngokwazi noma ngokuprofeta noma ngokufundisa na verse 7. Amen. Bazalwana lana umapostoli uthi uma ngikhuluma ngezilimi kuyolisiza ngani ubeshumayela uPaulo ubehamba indawo ngendawo okusho ukuthi ukube ubekhuluma ngezilimi kukhona abanye abengeke bamuzwe abashiye benjalo kodwa ngokusizwa uNkulunkulu ngokuthanda uNkulunkulu abona ukuthi laba bantu kufanele bathole ivangeli libakhiphe ebubini babo okusho ukuthi kamanye amazwi bazalwana uma umuntu ekhuluma ngezilimi
kodwa kungekho ahumushayo usho ukuthi ushiya ebaleni nje. Abanye abazi ukuthi lo muntu uthini, umuphi umbiko awubikayo lo muntu. Uyabona kuba ingozi kakhulu noma kuyahlupha. Manje usekuqhuquzela umpostoli uthi uma bengizoyakini ngishumayela bese ngifika ngikhuluma izilimi benizongizwa kanjani? Benizonyamukela kanjani ivangeli? Benizobona amandla kaNkulunkulu kanjani? Ngoba ngizoba nisikhulumela laba abafisa ukuthi baphenduke bazophenduka kanjani? Ngoba abayizwa lenkulumo ayisho lutho kubo, kodwa uthi onganani profitani. Ukuprofita kungcono kakhulu ngoba kuletha umlayiza kaNkulunkulu kubantu bakaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu asize bazalwana, siqhubeke singasithandi kakhulu izilimi. Vele uyasho lana uthi akhuluma ngazo makasikhulumele yena noNkulunkulu, ngoba usho ukuthi masihlangene sonke kufanele sisizakale sonke bazalwane, sikwazi ukuthi siye kuNkulunkulu sisibike ngendlela ezingayo. Amen bazalwane, ngiyabonga. Amen. Qhubeka mama. Amen. Verse 37. Uma umuntu ethi ngumprofeti noma ethi ungowomoya, makaqonde ukuthi lokhu engililobela khona kungumyalo wenkosi. Verse 38. Kepha uma umuntu engazi, makahlale engazi. Verse 39. Ngakho-ke bazalwane bami, zondelelani ukuprofetha, ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi. Verse 40. Kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Amen. Amen. Usho ukuthi lokho bazalwana akusho ukuthi lele nkulumo ukukhuluma ngezilimi iphutha noma into engaphandle kwevangeli. Cha, ikhona. Kodwa kufanele yenzeke ngemfanelo nangenhlelo ukuze abantu bonke bafunde balulekwe. Kukuhle kakhulu lokho. Usho ukuthi ingasikhulumeli mina, yebo ngezwe ukuthi ngithini kuNkulunkulu, kodwa abangilalele bezwa na. Yabona ukuthi akusiza. Manje siyambonga uNkulunkulu bazalwana ukuthi asilekelele asifundise izwi lakhe ukuthi sihambe kanjani singabazalwane. Njengoba sisuka enhlambulukweni, usho ukuthi lona umgomo ukuthi sihambe ngawo masimkhonza. Ngiyabonga bazalwane. Amen. Sidlule ezintweni